Umfundisi efikile. Asamsolungiselela, ha? Ufike nini yena la? Ngizombulala namhlanje. Lo mfana Ehlisa umoya bafu. Ukujaha kuzosimoshela. Ucasukile. Wonke lamaqhinga ethu azovela amoshakala. Ehlisa umoya Satya. Sorry. Yini efunwa yilo la? Sorry. Kuza kanjani ula? Nawe uyamazi? Wavele waphenduka umsindisi wami kwangathi uthunwe ezulwini. Isithuthu sami saba sengozini, kodwa uyazi yena wavele waqhamuka ngesikhathi ekuyisona sona. Oh usejwayele ukwazi ukufika la asiza abantu ngesikhathi. Kulungileke. Mfundisi. Usungaqhubeka nomsebenzi. Singaze siphelelwe isikhathi. Okay. Azam, ngizokutshela into okumele yenzeke. Kushada bani la ekhaya? Ufunelani kwazi lokho? Hamba. Hamba esitolo sakho, yes? Hamba ke. U-anti usafikile naye vele? Asingihambe ngiyobona yena. Hey, ubusy. Uzobuya kubona. Yes. Hamba ke. Ngijabulile ukuthi ufikile, he? Hamba ke. Lo mqala wofudu mayingenisa ngaphakathi kusho ukuthi khona okushaya amanzi. Satya. Awumvimbi. Usukhohliwe yini? Ukuthi ukuhlukumeze kanjani lo muntu? Awumhlukumeze kancane phela nawe. Angiphatheki kahle mangimbona. Kahle. Icabangisise lento. Uma ngase kuthiwa ubuka uTulje shada naleya Buffalo, mawucabanga ngeke ahlukumezeke. Angikaze ngikucabange lokho, eh? Hey Surya! Awume, woza la. Woza la. Inyathi bayigqiziseleni pho? Tulja. Surya. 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 Surya waze ngani ukuthi ngisenkingeni? Yini ekwenze wavele wavumbuka? Eqinisweni bengilo ngicula-cula igama lakhe engqondweni yami. Ya kodwa kuqhubekani vele lana? Ngabe uSasha Jethi uyimisele ngokushada namhlanje yini? Cha. Imina ngedwa oshadayo namhlanje. Ini? Wena uzobushada wedwa? Kanjani? Umndeni waSatyajit utshengisa izitifiketi zokuzalwa kumfundisi. Soshadisa uTulja neBuffalo khona ntambama. Angeke mina ngize ngishade noma ngathiwa kwenzakalani. Haya kwesibona. Usugoloza ke. Kuqhubekani vele lana? Futhi ayikaze yenziwe nje lento. Kuyenzeka. Kuyenzeka la ekhaya. Surya, angisazi ukuthi ngenzeni mina manje. Angikazi ngampela. Dulja. Lungela umshado wena. Ini? Uyahlanya ekhanda noma? Angithi uyangethemba mina wena. Buka. Duja ngeke ngivume yenzeke kuwe lento. Duja mina ngeke. Ngivumele lutho yenzeke kuwena. Kwenze konke. Usajajini nomndeni wakhe abathi kwenze. Shiya kimi okunye. Kodwa Lunga wena. Biza umakoti. Biza nomkhwenyana. uTulja unethuba lokuba umfelokazi. Ingakho nje simshadisa neBuffalo. Bheka lana. UTulja mayishada nale Buffalo, impilo kaBhutsatajit ngeke ibe sengcupheni. Uzophepha. Izethembiso njalo ngoMsombuluko kuya kulesihlanu ngo-6 ntambama khona lana on yours truly, Zizonke Sisonke, DStv channel 169.